Into ephazamisa ithala neNgonyama Trust, niyothi ngasho khona iqembu elithile lepolitiki elinesandla semfene kulento, niyothi ngasho. Nina besilo, ngiyakhuleka kakhulu, ngiyakholelwa kuNkulunkulu nasedlozini. Ngiyakholelwa ukuthi sizawuphumelela singizulu, siwuzulu wakusasa, siwuzulu wanamhlanje nozulu wayizolo kade ekhona. Inhliziyo nemoya yethu kwesiyikho makhosi asedlukulu kakusimame njalo ezinhliziyweni zethu futhi ezikhathini ezinzima kangaka. Amakhosi amaningi ke, Ingonyama Trust, uyabona nje amampunge nje konke konke, futhi abafuni ukuthi sazi ukuthi kukhonani phakathi. Mina besilo, ngenxa yesikhathi angizukwanda kakhulu, kodwa ngibona ukuthi namhlanje ukuhlangana kwethu, ngibonge kakhulu amabutho akhona mavikela sihlalo nabesilo. Belubaluleke kakhulu lolu suku ukuba sihlangane ukuze sikhiphane ameva. Libuhlungu iqiniso, liyahlaba, kodwa liyiqiniso, liyakha. Nina besilo, niyazi ukuthi amanga, hey, amnandi amanga kuneqiniso. Ingonyama Trust, uyabona nje amampunge nje konke konke, futhi abafuni ukuthi sazi ukuthi kukhonani phakathi. Maningi ke amakhosi nendlukulu futhi kanjalo nesizwe bebuza ukuthi awu, ingonyama ihlakaza amabhodi, iyaxoshana ingonyama.